Hayi womkhaya mina ngeke ngikuphendule kushela iqiniso. Ngeke ngikuphendule indaba yokuthi ngibuze indaba kaJogo ngoba uJogo ikusasa lakhe beliqhamile. Ngitshela nje iqiniso mina mkhaya. Futhi le ngamtshena uyosha uma ebona lo mlayezo. Ingqondo yakhe ayisebenzi njengoba. Ubeza kahle exakwele umsamo njengoba uxake wonke umuntu. Kodwa uthe soka lapho yena wagijima wayoba ikhwapha alomfana wakithi ofuna abasakazi abaculi osomabhizinisi bonke babe role on yakhe. Yabona indaba kaJogo into engisayikhuluma mina. Yabona kubalulekile uma umculi ukuthi uyicabangele ukuthi nawe usendimeni. Hayi ngoba unomona cha. Kuyenzeka umculi mangabe ezuze ungapheku amandla bembonge nabantu kodwa umbonge njengokuthi nawe umdlalo usegroundini. Awuyili ukukhothamela abantu abafana bakwaMinimesi. That one is very important. Manje ke lana yena uqoqa bonke abaculi abafice benomqondo owikhi. Nomfana wakithi bese benze icabucabu zakhe. Yini nje ehlula ukuthi lo mfana wakithi uNjogo akwazi ukuthi ahambe kuyilane enjenge yomzukulu goduma kahle kanye nalomfana lona unto encane. Abafanele abasengibafunde kahle ukuthi hayi ngoba benomona kodwa bayawahlonipha ama-brand abo nonkosi yamagcokana. Ukubongela omunye umuntu ugijima uyoba isicabucabu sakhe lapha ugodla ingalo noma uwephukile uyomthandaza lamasimba eziwe nomfana wakithi uNjogo. There is dirty rubbish. Yikho ekhiphe isishiphi se-album nje. Into engala lo muntu uyokagcina ngoqoma njengoba namanje usaqumile. Asimazi ukuthi emvelo kokuqoma washo emvelo kwalapho washo lapha. Yini nayo le ngqondo yakhe. Ngamtshela mina ngizomtshela. Njongo. Into yenzayo khohlwa. Mawuse irole oliyala umfana wakithi khohlwa ngeke uzuye ndawo. Ngeke uzuye ndawo. Fanele uzazi ukuthi ubani. Mawumculi uhloniphe abantu kodwa musu ube isicabucabu ube incethe yomunye umuntu. Mawulambile khuluma ndoda sikuhlanganisele indishi. Hayi uyoba irole onomunye umfana. Umfana uphila naye umzukulu ubuthi uyihlonipha kanjani. Uyazi when to talk and when not to talk. Uyazi when to submit and when not to submit. Abafuna abayihloniphayo lapho. Abayaziyo impilo yabo abazi ukuthi bahloseni. uNjogo nje siphukuphuku somfana ebengisathemba nami ngalekelela la ngilekelela khona kodwa I'm disappointed, completely disappointed. Ingqondo yalo bala ngayisebenzisi nje uphuka nje vele wayizekela ubuxoki manje ke yini le nto leyo. Useyofuka ngayo imali yakwa Registered Fund ayikho lento. Sizwe sakithi njani na? Cha sizwe. Bafowethu ngithi ake ngiphendule la angisiyoke bengingayitshela ukuthi ngake ngiphendule nje umuntu omdala bafowethu ongangizwe okwamchunu ungizwe wangakithi mdala futhi ngiyamhlonipha bengimhlonipha futhi kade ngimhlonipha nje isikhathi eside futhi bengingayitshela ngafika esigabeni esinjengalesi. Ngizwe bafowethu ugibele kimi ngenze lutho ngimncane kuye ugibele ekhanda lami wangicocoma ngaphandle kwecala lokhuzane abangikhulunyiselwa yena akukho la engangahlangana mina khona nokukhula sihlangene ngomuntu ukukholakala izinkulumo zethu siputshuze ngabe sikhuluma ngabantu cha ukuhlangana kwethu abona umuntu futhi akuhluphi umuntu uma ethu ungizwe mina kwasha kwacima uvutha amalangabi angazi abafana abanjanjani balala abaculi ababalayo. Okay angena angafaka abaculi futhi ngoba bangazi bebafaka kanjani ngoba bangene la. Uchaza ukuthi ungizwe wonke umuntu ozwana nokhuzana akaphumeleli ongazwani nawe uyaphumelela. Inkulumo enjani leyo angizwa kahle mina. Njoba yena engizwani nawe uphumelele. Hayi uyazi lento iyangidida ukuthi uma kuthiwa uzwana nokhuzana ukuvimba apho empumelelweni yakho uvimba apho. Okay angedlule lapho. Mina kungizwe njengoba isangoma nje wathi uyisangoma akaze ngikhulume ngomngoma bakhe mfowethu
ngoba umsebenzi wakhe naye angabe uyisangoma ngempela noma iqwabela izingane zakhe na ukuthi ilale edlile asasi mfowethu. Engikwaziyo mina ngaye ukuthi nje mfowethu bafowethu ayikho into engophinda ngiyikhulume ngoba ungizwe bafowethu uyayigulela. Usangene sasimxhasa lapha kade sasimxhasa exoshwe ukhosini waze ukuthi uzobuyela ngenkani okhosini wehluleka echatha ehluba amaxola ababayo ekhuma edla inkalane batshelwe ungazi ukuthi wenzani waze wahlanya njengoba esehlanya kahle kahle useyahlanya wadla zonke izinto ekuthiwa idliwe eshunqisa yonke into nezinto ezingashunqiswa washunqisa wachatha waqumbisa njengoba siqumbile sesizingaka nje equnjiswa ile mitha ilokho eyidlethu ubuye lokhosini into engekho mingaki nje imicimbi ungizwe umuntu emhlisa emenyusa engenza isithutha ngingatholi lutho kodwa kaze ngikhulume konke lokho ungizwe umuntu oyigulelayo bafowethu ayikho nje into engaphinde ngiyiphendule ehlangene naye ngabe ngimoshela isikhathi sami nje ngoba usaba into nje ukuthi nawe nami ungabe ethiwa nawe wenze umcimbi mhlawumbe uyibulala imbuzi ekhaya usongambiza azophatha uhlelo umthengele ibhodlela likagologo umnike noma ngabe yini umnika mhlawumbe umnike noma yilo 500 umuntu kanjalo nje usekhangeza noma yini kumanje nje uhlale elandelana okhehleleza inyanga ezinkulu ezaziwa eThekwini ubethiwa yena izinyanga esileke ungabeke yena kuyinyanga ekwazi ukuhamba elandela izinyanga eziphilayo ezaziwayo angithi inyanga nje engathi shu wagcina ngakho ke lapha ke lockdown ehambe ethuse lapha ethatha amasaka ephethe amasaka ngagcina ehudu lamasaka lapha engifonela ethi angizothenga umuthi wokulapha icorona angazi noma umhlonyana noma yini wagcina yile usakala agcina mhlawumbe ethenge yibo umjaheni ngoba nawo bengazi lutho ehlale bachatha ngemithi bezabaqonjelwa izisu nabo so into engayakho nje ayikho into engathi ngizoyiphendula ngoba yazi akwazi nokuthi uzothini ngizwe into engayakho nje bafowethu into yokunganawa kahle nami ngenza iphutha nje ukuthi ngize nginakane nongizwe ngoba sekuyinto yokunganawa umuntu osazwa wonke umuntu ukuthi uyagula uhambe ekhuluma nje unele ngalala azokukhuluma ngoba phela yena usenzela ukubamba itrend nakho nje uneledo iledo yakhe le into ongazi ukuthi eyokwenzani ngempela hambe ganga nje ethu seyi-FM yena useyingizwa FM into engasakazi lutho okwayibona letho ongazizwana ukuthi isakazelaphi so manje uyabona nje umuntu osagula ngekhanda nabo umndeni wakhe bayazi ukuthi umuntu osaphambana nje ile mithi ke alokho eyidlethu uyalapha yena angazi nje ukubhula lokho wakwabhulela umuntu ubani umuntu wakwathi ubhulilo ngizwe noma usizongizwe ngoba umphuphe nje into engeke isalungiseka into engeke ilunge nje sidalo